Mama ku-California kudale waphumela phandle, ngase ngiyabona ngisehlane bayibabo ngiyalingwa la. Imlayezo ethumela kumuntu wami indoda ngiyabuka nje, uthi ungamthanda kangcono kunami nalokho ngiyabuka nje. Hayi liyoba linye mfana yochitheka bugayiwe, hayi liyoba linye mfana yochitheka bugayiwe. Awuye wena ndoda awuhlukane nomuntu wami, awuhlukana nasi. Hey wena ndoda shiya phansi umuntu wami, awushiya phansi. Awuye wena ndoda awuhlukane nomuntu wami, awuhlukane nasi. Hey wena ndoda shiya phansi umuntu wami, awushiya phansi. Awuye wena ndoda awuhlukane nomuntu wami, awuhlukane nasi. Hey wena ndoda shiya phansi umuntu wami. Angisakwazi ngisho nokumba udale mangihamba naye, selokhu ngitshela nge-corona daily bedale masiqhelelane. Lamalanga udala ungilela emhlolo ngizwe sethi uthanda nepiano, kodwa sobabili siyazi uthi udala uthanda umaskande. Hawu liyoba linye mfana yochitheka bugayiwe, hayi liyoba linye mfana yochitheka bugayiwe. Awuye wena ndoda awuhlukane nomuntu wami, awuhlukana nasi. Hey wena ndoda shiya phansi umuntu wami, awushiya phansi. Awuye wena ndoda awuhlukane nomuntu wami, awuhlukane nasi. Hey wena ndoda shiya phansi umuntu wami, awushiya phansi. Awuye wena ndoda awuhlukane nomuntu wami, awuhlukane nasi. Hey wena ndoda shiya phansi umuntu wami. Awuhlukane